Sinayo yonke into kodwa siyehlupheka. Uburishi akusimali. Yes. No. Yeah. Kodwa uburishi kula. Yebo. Qonda. Ngibonga kakhulu bazalwane bami ukuthi nikwenze lokho. Yes. Indlela yonke nihambile ni kube kuhle kini ukuthi ningakhohlwa ukuthi ukhona bekanani. Yes. Oh. Hey Jesu. Ngiyazi ukuthi niwele imifula nemifudlana. Yeah. Mountains and mountains. Elihlangabezane nayo kule journey yenu. Kodwa uNkulunkulu belokhu enibhekile. Yebo. Ehlangothini lebandla siyabonga kakhulu. Abaningi bayaya euniversity. BangamaKristu. Babuye bangewona amaKristu. Abanye bayaya kungabantu abatsha, intombi babuye euniversity sebaba ngabomama. Abanye bayaya bezinsizwa babuye sebangabobaba. Kodwa siyambonga uNkulunkulu onenzele umusa. Yes. Amen. Amen. Hlalani kuye. Hlalani kuye. Yeah. Noma imisebenzi ikhona noma imisebenzi ayikho. Kodwa hlalani kuye. Amen. Hlalani kuye uNkulunkulu. Yeah. Kuba isikhathi besikhona sikhosana. Befanele ngikhulume yami history. Okay. Ngintshele history yami. Kodwa ngabonga ngelinye ilanga. Ene yayisoyiholo yakhona. All right. AUWC. Yes. UWC. Yeah. Uma bebe bememeza igama lendodana yami. Yes. Nkosi yami. Ngathi mina Yeah. engingenalutho kuma education Yeah. kodwa ngibe nomntwana obizwayo euniversity. Yes. Bekangokuqala kule family yethu Yeah. Yeah. ukuthi kutholakale lokho. So Yeah. ayikho ekweyami impilo Yeah. into engiyithanda njengemfundo. Ayikho into engiyithanda njengemfundo. Nanoma ngahluleka ke ngezizathu ezithile ukuqhubeka, kodwa ngiyamthanda.